liyayithetha igumgedlela inkosi enkulu uBhombela isitimela samampondo baba mkhulu phakathi. Amen. Bayaphuma bayangena omame lapha emzini kaMayekisa, emzini kaMahadebe. Bazokhuza phela umhlola njengoba sekuvele lo mshophi ovelele lengane ebibhajwe ngekhanda phansi emanzini emadwaleni, egqemeke enkulu ingozi lena ekhanda. Isihenqelo isibekwe khona laphayana emsamo. Kwenziwa izinhlelo zokuthi ikwazi phela ukufihlwa, kodwa abakwazi ukuthi beyingcwabe lengane phela uyise engakafiki. Kulo muzi selokhu bahlangana nalo nkulunkulu, bambethe usizi oluyisimangaliso njengoba naye uMahadebe washonelwa yizo izingane zaze zafikelela kweziyisihlanu. Lezi ezingcwatshwe khona lena intabamhlophe lapha abasuka khona. Njengoba sebelapha entabazwe, amathuna phela esandile futhi kakhulu njengoba kunawo izingane njena 10 kanye nalo ithuna lakhe phela uMayekisa. Bathena bengazelele lutho wabe setheleka yena umfo kaMayekisa umqali wendlela. Wabuza ukuthi umntwana ngabe ungakuphi. Base bemkhombisa indlu lapho wayelele khona umntwana esehenqeka. Wangena kuleyo ndlu wamthatha umntwana wamgona. Wabe sekhuluma naye uNkulunkulu wakhe ukuthi ngoba phela useyithathile indlela ayifunayo uNkulunkulu, kungani manje futhi ephinde embulalela lo mntwana? Wathandaza lapho wajula. Abantu balokhu bephithiza phela phandle, bayaphuma bayangena ukuzokhuza lo mhlola. Yena ulibele ukuthandaza laphana endlini, kanye nazo izinsizwa ezibonile ukuthi njengoba esifikile isikhathi sokuthi ziqale ukumba iliba lapho kuzofihlwa khona lo mntwana. Kodwa uNkulunkulu akamlibalanga umqali wendlela kulo mthandazo wakhe, ngoba phela wabonakala ngako ukukhwehlela kwayo ingane. Yakhipha namanzi lawo ekade waphuza laphayana esizibeni. Wajabula kakhulu lapho umqali wendlela ngokuphaphama komntwana wakhe. Wabe semduduza umntwana wakhe nangayo ingozi lena eyisekhanda eyayimbi kakhulu ukuthi kuzophola mntanami. Wabe sememezela ukuthi abaphuthumise idokwe ukuze aphuzise ingane. Kodwa abantu ababekhona lapha egcekeni bamangala bonke befuna phela ukuzozibonela ukuthi leli dokwe lizophuzwa ingane eshonile kanjani. Bathi mabefika bathola umntwana esephilile. Yilapho abageza khona izandla bathi sizibonele ngawethu amehlo, sesikholwa impela manje. Lo muntu uthunywe ezulwini. Phela abazalwane babazi kahle ukuthi lezi zinto ezibhalwe eBhayibhelini kazenzeki, kodwa izinto okufanele ukholwe ukuthi zenzeka emandulo, kodwa ngeke zisenzeka manje. Ingakho kwakulukhuni ukuthi bekholelwe kuye umfo kaMayekisa lona. Nayo ingozi yomntwana lena yabonakala isivaleka kancane kancane. Wabe sesuka lapho umfo kaMayekisa esengena indlela eqhubeka lapho bekade egcine khona. Uyahamba phela, isigqoko sakhe ijazi lakhe. Ubheke khona kwela kwaZulu uyogibela isitimela eMnambithi. Waqala phansi futhi wayothenga elinye ithikithi. Waphinde wayolinda ezinye futhi izinsuku ngoba phela sesihambile isitimela lesi akade esilindile. Ngokuhamba kwesikhathi saze safika isitimela esasibheke khona eThekwini kuso isiteshi saseMnambithi. Wangena kuso lesi sitimela sahamba naye saze sayofika khona eThekwini. Ufika lapha eThekwini ngawo unyaka ka-1910 umhla ka-10 March. Ufika lapha akazi muntu, noma ethi uyabuza kubantu bayamziba. Phela nesizulu sakhe asicacile kahle ngoba kule ndawo kade ehlala kuyo phela kunabeSuthu abaningi. Into ayazi kahle yiso isiSuthu, isiTswana, isiNgisi kanye nesiBhunu. Kodwa okumangazayo ngale ndoda yakwaKhumalo, kodwa manje ikhuluma lezi ilimi. IsiZulu sikhuluma kancanyana. Phela isiZulu wayesibambe khona laphayana asuka esemncane khona entabamhlophe.
Wake wathi ukuhlupheka izinsukwana khona lapha eThekwini entunta khona engenayo indawo yokulala, waze wagcina eselele ngaphansi kwesihlahla. Yilapho agcina esedatshukelwe omunye umuntu wase bese esemnyalela indawo lapho kuhlala khona abantu. Wamtshela nokuthi lolu limi lwakho olukhulumayo abantu abaluzwa kahle, kodwa uma ufika phambili uzobathola abantu abakhuluma lolu limana lakho. Wabe sehamba eya kuyo indawo ayeyalelwa kuyona okuthiwa kusemsizini. Wathi uma ifika kuleyo ndawo okuthiwa isemsizini khona, waze wahlangana noMathe. Lona phela ongumfundisi kuleli bandla likaMfazwe endaweni yaseNdwedwe. UMfazwe phela lona ugcine eduke nezwe okhonjwa ukuthi ubheke ngapha ezweni lasenyakatho, uhamba eshumayela izwi likaNkulunkulu, uyeke ibandla lakhe lababhaptisi eliseNdwedwe. Bashiya abazalwane bakhe bekhala bedidekile ukuthi lo mfundisi wethu osefaka ibheshu osishumayeza ngendaba yokuthi kuzofika umbuso kaNkulunkulu emhlabeni nomuzi kaNkulunkulu oyiJerusalema elisha elikhandwe ngezindlu zesizulu. Muzo njani wona lowo, ngoba abelungu kabasichazelanga ngaleyo nto. Wajabula kakhulu umfokaMathe owumfundisi ngokuhlangana naye lo mfundisi obizwa ngaye uShembe, umqali wendlela. Wabe eseyamlandisa umqali wendlela ngalo lonke uhambo lwakhe, kodwa akamkhiphelanga yonke ingonuluka ukuthi kunezwi elikhuluma naye, izwi likaNkulunkulu elikhuluma emoyeni elizibiza ngokuthi linguShembe. Wamchazela ukuthi uhamba nje ngokushumayela, ehambe eshumayeza abantu ngezwi likaNkulunkulu. Lokho okwenza ukuthi uMathe amukele ngezandla ezimhlophe ukuthi hawu kanti uyinceku kaNkulunkulu, sizohlala kamnandi ndawonye. Ilapho umqali wendlela aqala khona ukukhululeka, esekwazi manje ukuvuka ekuseni ahambe khona lapha ezitaladini zeTheku eshumayeza abantu. Abantu bamthanda kakhulu yena umqali wendlela lona, babephenduka laba bantu ayebashumayeza. Phela babezithanda nazo izintshumayelo zakho uMfazwe kanye naye uZandile Nkabinde, ngoba phela kwakuyizintshumayelo ezazihlukile ezazingajwayelekile njengalezi ezazishumayelwa emabandleni ababesuka kuwo. Kodwa indaba yalo muntu okuthiwa unguNkulunkulu usuka ezulwini obukeka njengomuntu, akekho owaziyo ukuthi uzofika nini lo muntu. Kodwa phela umprofethi uZandile Nkabinde wayekade echazile ukuthi uyobonakala kanjani lowo muntu, kanye naye uMfazwe wayeshilo ukuthi lowo muntu uyobonakala ngezigubhu eziyobe ziduma kulolu lizwe kanye namacilongo. Kanti inkosi yakaQwabe lena ekadiboshiwe ejele eyahlangana naye lowo muntu okuthiwa uzoba uNkulunkulu, wayethena kuye inkosi yakaQwabe uyobonakala ngazo izingubo ezimhlophe uma esefikile kulo lelizwe, ngoba wayithembisile inkosi yakwaQwabe ukuthi ngizofika ezweni lakini, njengoba inkosi yakwaQwabe phela igcine idingiselwe khona laphayana eXhobo. Waqhubeka ngoshumayela waze wafika naseMayville. Baqala baba baningi kakhulu manje abantu abamthandayo umfokaMayekisa abamlandelayo. Amakhosikazi namadoda kanye nayo intsha yayisimlandela kakhulu. Kodwa inkinga manje uhambe eshumayeza abantu khona lapha ezitaladini akanalo ibandla, nangaphansi kwezihlahla uyatholakala. Ibandla lakhe seliliningi kakhulu, wabe selihlelela ukuthi kumele ahambe phela ayolibhabhadisa ngoba seliyikhethile inkosi. Asazi ukuthi uma sebabhabhadisile laba bantu uzobasontisela kuphi, njengoba enganayo indawo yokusontela. Yaguqa lapho igumbi kadlala ngizula amafutha omkhofu idwethu umneso uphathe.